bafona kimi nomfowethu bamthinta kodwa base bengasho ukuthi bazokwenza kanjani. Ngibona sekufonelwa mina kuthiwa Macingwane asifuni ukuvela kodwa ufuna wazi ukuthi mfowethu singaphansi kwayo inkosi. Leli gama wawulisho lokuthi kunama-millionaires ewakhandela inkosi mina ngomunye wawo. Kodwa ngoba umhlaba esiphila kuwo umhlaba wameva umhlaba womonda siyacela mfowethu uhlangane nawe endaweni ethize nazi ikhiye mfowethu hamba usimele ngoba njengomongameli uMabhinta sikunikeza inkonzo. Amen. Hallelujah. Amen. Support. Abadidiyeli bami nangu bakulosu khona omunye umdidiyeli wami angimboni. Angikhali kuwe mdidiyeli ngoba umkhulu ngomhlonishwa kodwa qala kuwe ngoba wena uhlanganisa zonke izifunda. Awukhethile noma waziwa ukuthi ukuphi kodwa awukhethile. Bese ngiyakumhlonishwa wami baba umjado mfowethu. Dale kakhulu la ehostela baba umjado. Ngafikela kuwe baba umjado. Awukwazi ubehlukanisa abantu baba umjado. Awukwazi ubehlukanisa abantu uyakhombisa ukuthi wafunda endaweni efanele baba umjado. Silapha e17 ehostela. Ngicela ukusho ukuthi lokhu nizongakholwa lokhu. Sizongakholwa lokhu. Kufanele siyohlangana noMacingwane edolobheni. Esengifonelile wangitshela ukuthi mfowethu khona bangithume kuwe. Bangithume into enje. Mase ngiyasho ngathi ayi eMacingwane mina sengize ngafika eThekwini sengise-hostela e17. Ngiyezwa ingane zabo ukuthi ngicela lokhu sikuthathe ngoba inzondo ngesikhathi iyakuvimba ukuthi usizakale. Ngenxa yokuthi nenzondo abanye benza ngathi bazonda abantu ngokwey'kibha abay'gqokayo. Kanti baney'nzondo emagcekeni emakubo vele bazonda mhlaba kowabo. Abanye lapha bayizinsizwa enkulu njengophakela umthakathi lo bey'nsizwa encane nezinye. Kodwa ithola ukuthi egcekeni kubo kwabafowabo akabakhulu. So ngomqaphela umuntu onenzondo nje phakathi kwenu niyinto eyodwa yena abe nenzondo ukuthi akayiqali la. Niyazi ukuthi ngimtshela iqiniso. Ngeke ngiwahle amanye lathi Macingwane ndabezini. Ngeke ngiwahle. Njengoba ukuthi ngiyibhede nawe uyibhedele khona ngisemhlabeni dora asibhedeni. Uright ngizobheda ukuthi ngoba ngale asazi kanjani. uMacingwane ade ngikufake loudspeaker phambi kaThixo. Kuney'nsizwa bengifake loudspeaker zikhona la ziyaphezulu la-5. Nansi enye. Ngathi uMacingwane uma usehostela e17 ngicela ungabe usasuka-ke. Ngicela le moto ukuyiletha e17. Ngibe ngazi ukuthi isimo sokuphila salapho sithini. Kodwa ngicela ukuyiletha khona khansela. Akumina ngithe imoto ayize la. Induna yami umfowethabele. Induna engiphethe. Nansi induna engiphethe. Hayi induna yami. Ngifike ngakubika ingane zakuthi ngoba fanele selikhulume iqiniso. Kwesinye isikhathi iqiniso kufanele selikhulume khansela lami baba umjane. Kufanele selikhulume iqiniso sihambane nobaba. Uma iqiniso kuyiqiniso. Singalishintshi. Ngoba iqiniso alishintshi. Hayi ukuthi uma sesikhulile sesingaka sesisenelungelo lokubonisana nawe khansela lami. Sesinelungelo lokuthi hayi khansela. Hayi ngiyakuzwa lokho ekusho ikhansela kodwa ikhansela belinganjani imali ingabuka kanje. Hayi ukuthi ngiliphikise ngoba ngivumelekile ukuphikisa umuntu omdala. Kodwa le nsizwa ngimtshele ngoba simele abafowethu ngeke ngiwathi amandla kaMacingwane mina. Uyena othe asize la. Mina ngenxa yokumazi ukuthi uMacingwane uyayiphumela nje. Ngiyabona. Hlale kuyiphumela nje. Bengisaba mina ukuthi ngimnethe lapha yabo. Kwasho yena wathi hey wendoda lalela ngiza lapho mina. Umntwana waphinda ngene ngiyamazi. Usho yena njengoba senimzwile ekhuluma ngayo imali. Angiqambe wona amanga kade sisemotweni kade sidlala ingoma emotweni wafona sidlala ingoma. Ingoma ohamba ngemoto iyazi uma udlala ingoma emotweni ngefoni make wangena ucingo uthi ngolukhala emotweni. Uma kwalibamba kulalela wonke umuntu osemotweni. Mina ngiyakubonga Macingwane ngeqiniso. Iqiniso lelo. Iqiniso nenhlonipho lelo lenzile asisho ukuthi mawubheda kusasa ngesiphuzo
sizokhuza nawe uhlale ungikhuza ungifonela namanje ade ungijethisa la ngathi ngiyayidlala nizwile bafowethu ngathi ngiyadlala njengoba ade ungijethisa kwadlala la esipitheni kwezwa bonke abantu usuyangijethisa wezwa so ke ngisho ukuthi ke bafowethu thina siyiphila liqiniso ingane zakwethu siyiphilana nje iqiniso ayikho into masibheda suke sibheda kahle suke sibheda phakathi kwenu ningabakwethu usathana simazi siyobona ngaye sesiphendula ngenkolomo ngiyanibonga baholi bami ngiyabonga ukuthi bangenibikela ukuthi lensizwa ithi ngoba bengingeke ngimtshelile la ngathi njengoba ukuthi wena angize hostel kuzofanele ngibikela abaholi umuntu oqala ngimibikele induna yami nawe ngase lithi induna cela ungibikelela ukhansela ngoba phela yizwe likakhansela leli ukhansela uma umbikela umtshela ukhansela ukuthi nithi bengingajabula bekhona abekhona kodwa nabantu abamngundile abangabaholi ngoba thina sikhuliswa ngenhlonipho sikhuliswa ngeprotocol ayihleki le politiki iprotocol yakwaZulu so ke ngisho ukuthi ingane zakwethu umholi wami baholi bamnonke induna zenkosi Mhlalembo kunayo sizona ngabethana nayo bethana nje engayindaba wale wami lapha eMthuku so ke ngithi nonke baholi bami nonke ingane zakwethu ngani nonke ke esenibe nenhlanhla yokubona lesi sigameko babudlameni kesenjalo sibonde esidala nesibonda sami babudatsheni ngihlala lapha mina ngihlala la ehostela mangilapha ehostela ungizwe ngokwesibili ezala njengoba bathi sibona sigile imanga le siyomela uZulu le East London ngalandwa lensizwa ngabe ngisabathi hayi so hlangana phambili wathi cha cela ukuhamba nawe kunegama linye alisebenzisayo ke nathi ufuna sihambe sinyanyisa negama ufuna sihambe sinyanyisa ke yonke indlela sahamba sinyanyisa ke kwasebenza ke ingane zakwethu ngoba wengane zakwethu thembeka entweni owazalelwa kuyo yima entweni owazalelwa kuyo kodwa phila nabo bonke abantu ngoba njengoba silapha sinezibongo ezihlukene kodwa sihleli ndawonye funda bonke abantu thina sizinsizwa-ke nalensizwa le ngoba asincengani make send ivoice note ebhedayo ngiyayiphendula ithi uma sifika kini ithi hayi mfowethu iyahoshoza phela hayi mfowethu lokhu nje kade ngenza khona okufalayo mina nalensizwa siyahloniphana asincengani makabheda phambi kwabantu ngimkhuza phambi kwabantu nami make ngabheda phambi kwabantu ngimkhuza phambi kwabantu manje ngabafowenu kwenziwa kanjani yekani inhliziyo ezivwe ingane zakwethu ziyondlisa asiphileni iqiniso mina ngisebenzela iSouth Africa mina ngisebenzela izwe mina ngisebenzela uZulu phakathi kwenu nonke ngoba nilapha akekho wangifundisa lento engiyiyo mina nonke nahlangana nami nginje lokhu namhlanje okwenzakala kwenzeka ngendlela mina engaphuma naye egcekeni kwaNdabandaba namanje njengoba ngikhuluma nani nginibonga ngegama lakwaNdabandaba ngizosuka la ngibuyele kwaNongoma angahlala nabo nangikhansele ngafikela kuwena nathi izolo kumnene noma kuBloss nona bo babuthabethe bayazi ukuthi lokhu ngafika la angaze ngiphoxe la ihostela sengihlale eside sithatha angaze ngiphoxe angaze ngilalele intombi yomuntu angaze ngishele intombi yomuntu angaze ngiphazamise umfazi womuntu zonke lezi ngane ezigcwele la zingasi njengomfowabo mina la sengihlale eside isikhathi nginawo amandla nami ukugweleza nami kube kwenzeke ngelilanga ngibe no R10 ezinye insizwe ezingenawo kodwa ngikaze ngiwusebenzise lo R10 ukugweleza hayi ukuthi ngikhuluma emafonini ngikhuluma nani njengezingane zakwethu eningaziyo ngihlala la ngakhulela la ehostela ngoba umfowethu mobaba bayazi sakhulela la kunzima la hayi ngoba sekudliwa unkotapheya manje bona abantu besidelela kangaka sekudliwa unkotapheya la babengadliwa unkotapheya la sasisuka le thina elokhuza emalukazi sizosapota ihostela Mhlonishwa wami bacela ngeke mhlonishwa sifike ezweni lakho lapha ophethe khona abadidiyeli ley'khona bese singakunikezi ithuba ngeke sinike wonke umuntu kodwa bengikhuleka ukuthi inhlonishwa selinike ithuba ngoba ngimcelile wangihlonipha sekungaba into engenayo inhlonipho ukuthi singamsondezi iqiniso ngane kwethu cha uzosho yena umholi ngiyathokoza sengiqedile ngane ngakho ngiyabonga mthimba abashumishwa basikhuluma ngendlela yabo kodwa ngihamba losibali bakho basembumbulu la nanawo
yena okhulisa ingane into ezenza ixosho sikhona uToto. Uyithimona zona. Ebencane kanza kwethu. Ala lise bafethu. Ngihlala ngisho mama ekhama ngiqhamuka mhlawumbe ukuqhamuka intete. Bole bese ngajwayelile. Nithawe amazwi awayekhoma ngamampore ngikisi. Kodwa mafana imkhala. Asikitiza ngajathu. Manje imbize nje wayigcina nini? Mhlawumbe nokubonga. Useshawuba ngishawuba. Lezi yena manyela ezekagcona siyawakuza. Ingane zahliphi nefiki. Hawu, angikhola. Umzala wami umfana nakazi kuzoba-ke uphezile umakhanyile elangithengana. Yebo inhliziyo lezi yeke zihlala nje zikhawulana kabi nje zihlala ethi Kanjono ebakwethu. Usembumbulu ngisibani mbulu. Sasa wena thina. Okay. Sukani ndoda sibonakala lapho ukhansela bonke kahle kubonakala. Asho lawo nto. Mhlawumbe akukuningi kodwa ngoba akufuneka nje inkulumo manje. Ngoba imoto kufuneka ithi noma singasala ngemuva. Ngana sibonakala khona. Kasiseshika impela ngoba lenyama ikhona kanza kwethu. Kosiwe bemnandi. Expected ishi bese sijabula. Ngelana ngoba nami ngiyafuna ukusiya amagabeni. Ngoba uphathe sesihlale kakhulu naye la ayisazana sidala inyama ibhule sihleli la nawo ngoba ikhansela bonke bamkhipha akakhishwanga ivoti waba nje ngoba sesafuna kodwa ngiyakhumbula nicishe nithintana kodwa ukuthi kumake bafuna ukuthintana siyathandana nana thintana nje ngangekho nibela nana thintana emgwalo sekunje awayela zabuya yena la ayala zabuya cha angithi ngihambe ke ngenzonto Jati Said. Akakhokha wasalusaliwe ngabe nenkinga into akiqona bobalo qona la imbumbulu siyabonga bawethu egameni lomuntu wasisebenzisa lapho abantu angithi kwethi ikhathi yami ngabona ukuthi 17 bengathandi ngoba 17 kulawo mathune section mawubala ama section amla wa section so ke siyabonga ukuthi kubonga kakhulu ukubona ikhulu bethe kutholeni imoto manje ngibona ngixabe yona le yakhe ngibona ithombiso nawo ngiyakubhala kakhulu le yakhe cha napho ngabafana cha ngiyabonga kakhulu ngoba ngibhalwe ngo-appetizer ke ngitholile ke imoto umsebenzi odala ukuthi utholele uma ke usebenza akubi mnandi
ngoba kushiwo nje kunabantu abadayo akesenzelele igama njengoba bafuna ukukhuluma kakhuluma kubo please ayila njengoba nenyakazi isizwe nje khona bangathanda khona nabaphethe ukuthi ngabe ibona uma ngomunye umuntu afise into ukuthi engathi ayifeelings kodwa eqinisweni mhlawumbe izwe lizobe ngibona lento iqale yangathi incane kade ngibona lapha kuyaqala eMedmode ukuxoxa abantu kwanongoma bacela eMedmode usinabantu eMedmode abanyakazi bakhona abafundi angolungisa ngakubo ngoba ngeke ulungisise lokhu kulungise ngakini nomunye bengangakubo nomunye uzolu nathi asinako sake saka amasho sitela nathi nabeka ubamba safika amasho bapesa babalekabe azabhala izitolo vele ifana ngoba kunabantu la abahlala kodwa umuntu umhlaba kwaqondana nengane yakho kubo noma nekadade wabo idlala izidambe ezifana ikakhulu abantu eNigeria izwe liphelile akekho umuntu athi eSouth Africa lento kuyiyona manje kuyiyona kodwa-ke uhulumeni nathi angithi manje angikwazi ukuthi kodwa seke kwakhandwa akhandwa angena edolobheni phakathi amaphoyisa ayibukele uyabona ukuthi bakhona abadayo ngaleyo so-ke njengoba nihamba nenza lento nizoba izitsha kwabanye niy'tshela ukuthi ba-right khona umuntu othi ukuze akulimaze asondele egoli nani abazisondakile hhayi ngenhloso yokuthi bafuna ukuva amaqembu ukuze banishikelele ngaphambili kodwa egameni lokuthi bengathanda ukuphosta hayi bomcela umtelezi kodwa le esitempeni ngibone ukugibela ibhayisikili futhi acishe kodwa-ke empeni bafowethu ngiyafisa ukuthi engathi ningayithola isapoti kanti ney'nyawo sezelula manje njenguyekama ngoba niqale ekhaya umcebisa enyangeni mali eqediwe inama asiyibone phela siyivule bakwethu ungene phakathi Ovula laat hem gewoon. Totaal gewoon moet dat van elkaar. En voor dat bij. Ja, dat. Ja, doen. Ik ben wel heel goed. Dat zijn nou. Hoe zou je dat doen? Ai, Wani moet dat pakken. Ukhona. Alekalelezi. Dala,
Abana lona athi dlala mhluphe ngizomshaya ngoba Washo tulonhle. Sai